uveze ukuthi usenemibuzo engenazo izimpendulo ngokushona kwendodana yakho uyise Nkosi Mdeva Ntolo oneminyaka ngo-32 obengumdlali wamaZulu FC odlule emhlabeni isigubhukane ngesonto esesibhedlela sasemgungundlovu. Usuthu lumemezele ngalo isonto ukuthi uMdeva ubexinwe yisifo somdlavuza esamhlasela ngamandla esithubeni. Uzofihlwa namhlanje ngoLesine emva kwenkonzo ezokuba ngo-10 eCliffdale. Umnumzane Thulani Ntulu nguyise Nkosi ekhuluma nezinkumbi zabalandeli nezigcuthwane enkonzweni yesikhumbuzo ebeyizolo ngoLesithathu ntambama eMoses Mapira Stadium eThekwini. Ubonga ukweseka akuthole kushona indodana yakhe. Ubonga ugula isikhashana sonke besizitshela ukuthi yinto ezodlula ngeshwa kwamenela. Ibhlungu ngendlela ashone ngayo futhi nginemibuzo kodwa ngikushela kuNkulunkulu ngibonga ngiyanconcoza noma ngokweseke esengelokhu ngikutholile selokhu edlule emhlabeni. Ngicela ukuthi kubongi ukuthi aqhubeke alekeloza kwabo bamaZulu noma esengalemi kwelamathongo njoba ubenza esangapha abalekelele banqobe imidlalo kushuntule. Usenoma usinenjabulo Ntulu inkosikazi kaBongi ophinda abe yisikole esiphezulu kumaZulu. Ubonga uthanda liniwe ngobongi wathi akazi ukuthi impilo izoqhubeka kanjani. Uthi akuvuma akwamukela noma akwamukela okwenzekile ngoba kuyazi ukuthi ubongi ubesafuna ukuphila. Nokho uthi ubuzwile ubhlungu ngesikhathi umyeni wakhe egula ngoba ebusuku ubephenduka efuna indlela azolela ngayo ngenxa yezinhlungu. Uthembisa ukuthi uzomhlonipha ngisho esekubandayo. uRamahle Mphahlele odlala emuva kumaZulu uthi kube nzima kuleli sonto bezwe indaba zokudlula emhlabeni igazwa kwabo. Uthi konke abazokwenza enkundleni noma abazokwenza enkundleni bazokhumbula yena. Uphapa Martin ongumqeqeshi wamaZulu uthe kuyamjabulisa ukubona abantu abaningi kangaka bezovalelisa ubonge. Uthe nakuba amazi isikhathi esincane kodwa kukhona okuhle akubonile ngaye. Engikubonile ngayo ukuthi ubengubaba onothando ezinganeni zakhe ngesikhathi sinqoba iPremier Cup. Ngikhumbula wonke umuntu noma amgange equkula inkomishi kodwa yena wayematasa esiqukulela indodana yakhe. Ilapho engiqaphele khona ukuthi unothando ngaphandle kwalokho ubebekezela ngisho simfuqa ejimini ubengakhonondi. Esizomkhumbula ngakho ukuthi ubekwazi ukufukula imimoya ekempini kubadlali kusho uMartin.